lokho siqhubeka njalo manje anike la eMona Sports Complex kwaNongoma nomanje anike neqembu leNFP njengoba silindele nomanje anike umengameli walo leli qembu IR Bansi unomanje anike ethule inkulumo namhlanje njengamanje kunensizwa la nomanje anike izozethula njengamanje ilunga nomanje anike lani layo iNFP sizwa kithi asikubingele siphinde sikwamukele kuyiMakhiwa TV. Ngiyabingelela mfowethu unjani mfowethu? Hayi mfowethu ngiyaphila ubani lensizwa? Ufa Siphamandla Mthimkhulu. Oh Siphamandla Mthimkhulu ufa. Yebo mfowethu ufa. Udume ngelikafa. Manje makuthi ufa phela kufanele ucacise ufa far away noma ufa bani. Hayi fanele fa lakhe ukuthi uqedela udini. Kodwa nje fa Sizwa kithi namhlanje sila kwaNongoma eMona Sports Complex senzani namhlanje la njengoba nawe nje ulapha nje. Mfowethu sizobungaza lapha mfowethu ngoba sibheke nje okhethweni ngomhla ka29 uMay ngolosithathu sizobungaza nathi njengeqembu lezepolitiki elikhona lapha eSouth Africa yonkana sizobungaza nathi senze irally umcimbi wethu nathi ukutshengisa abantu sizokwethula futhi ukuthi yini esifuna ukuthi siyenze siyiqembu leNFP sizotshela abantu namhlanje ukuthi yini esizoyenza namhlanje. Sizwa kithi mhlambe nje ukutshela abantu beNFP nabantu ababukela iMakhiwa TV ukuthi uyijoyine nini wena iNFP? iNFP ngiyijoyine ngo2011. 2011. Mhlambe ungakudalula nje ongatshela khona ukuthi yini eyakwenza ukuthi ujoyine iqembu leNFP? Into engenza ukuthi ngijoyine iqembu leNFP ngangasiye kahle hle umuntu olandela ipolitiki kodwa ngalijoyina iqembu lepolitiki ngoba ngilandela kwaMagwaza Msibi umama uzandela kwaMagwaza Msibi ngemisebenzi yakhe emihle ayenzayo mina ngisuka wa21 la kwaNongoma kwaye uthisha omkhulu wami ke umama kwaMagwaza Msibi uthe mayifika lapha esikoleni esusweni wafika wakha nje wakha iclass namhlanje likhona lelo class lelo liyasebenza. Angibamba kancane futhi nguzwe uthi waye uthisha omkhulu wakho okusho ukuthi wayesengenile futhi eqenjini leNFP okanye mhlambe wayesesekuleli elidala wayisuka eqenjini elidala wayisuka eqenjini elidala so wajoyina ke iqembu wavula iqembu lakhe ngenkinga eyithileko waba uthisha omkhulu ke esekulela iqembu elidala so ngemisebenzi yakhe emihle ayeyenza emphakathini ngamlandela lo mama ngikhuluma nje namhlanje ngoba ngimuhle kangaka nje ngigeze ngamanzi awafakayo kuphi emangomhlophe kwaNongoma ewasusa kuphi entabeni yaKangqeki so ngathi mina noma kuthiwa izinto mhlawumbe ziyafana angikwazi ungamlandeli lo mama owenza kahle kanje ingakho namhlanje sibaningi futhi sibancane kakhulu nje bayeza mfowethu amfuqa manga. Sizwa kithi mhlambe kupho okufisayo ngeqembu leNFP suka manje kuyaphambili. Ngifisa ukuthi leli qembu iKZN lithathe nakomasipala simeleleke ngoba abaholi bethu esinabo kuyimanje banemfundiso kazanele kwaMagwaza Msibi angifuni ukuba babonele kuye kakhulu ngizobala nje undabandaba umeya wethu okhona lapha kwaNongoma mihle imisebenzi ayenzayo uhambela emakhaya unika abantu izipho kushoniwe ukhipha nasekhwethini uyakhipha afuna uqamba manga emadipeni nguye ngomama nje bangena ubusika engadini nguye angifuni uqamba manga wahamba ezinyathelweni kaMagwaza Msibi muhle kakhulu. Sizwa kithi asibonge isikhathi sakho nethuba sizwa kithi. Ngiyabonga kakhulu ngithi nje abantu ngomhla ka29 abavotele nje iqembu lentombazane ngoba umuntu wesifazane omama uyakwazi ukukhusela izingane zakhe ngiyabonga kakhulu ngiyako Mahla mas, danke sizwa kithi siyabonga. Ngiyabonga kakhulu mfethu ngiyabonga.